Hi there, Sanbudani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. What's happening is simple. Kule video guys ayikho serious kusam. Fanele ngabe manje sekuyabonakala ukuthi kule video nje ngikhuluma ku serious nengekho serious njengale. Sayilindela wrestling. Sayilindela bese sifaka ophaqa sifaka ama mini skirts sisibophile sisibophe ngisho amabele yazi usibenzani uma cele noma ngiyaxoxela ukuthi angazi nokuthi bebebangani njengoba nje sithanda sesilindele impi yabo lenkomo leya ubani konshilo waseThekwini o featurishe umalume uNgizwe Mchunu lothi impi yabantu abadala hayi nababafana lempi yana besilindele into enjalo ukukhalela laqomula le yangoma kube yimpi yabo empethini impi efaka ukuthi mina ngafika qala wena kanjani yabo kube nje into eshubile imoya yethu le toxic ibisimi ngenyawo yazi ukuthi benzeni we guys angisazi mina ukuthi bebebangane sengiyahlanganisa nje into abebeyibanga ngiyihlanganisa ngamazwi kababa uMseleku sorry ngoba baba uMseleku sethi ke lapha eMzumba into abangayithanda ukuthi umamkhulu ubabiza ngestimela okunye uyena usesipha kuqhelile masefuna ukuzophosa inkinga eMzumbe sengibamba lokho ukuthi kodwa futhi sengibamba nokuthi umamkhulu phela benomseleku before le episode yempi bake bakhuluma ngomayini vele kumayini bayathanda ukukhuluma ngaye sesiyasho nje ungazi ukuthi wena hayi wena Fix ngiyakutshela uthanda nesithembulo season 8 singabali ukuthi batheni ngomayini bonke lapha engekho noma ekhona abakhuluma eduze kwakhe bakhuluma ngale eceleni sebehleli bodwa esekhuluma no direct sithi kodwa umayini nje nangu la etafuleni mtshele lento ufuna ukumtshela yona bavele benze yabo inyanyani ulo ipresident yakhona wayisho ukuthi lento leyadinga ukutshela phandle yisho manje sesicela lento beyenze naseMzumba ukuthi ongayisho into eceleni umnikazi wendaba ekhona mtshele eceleni kwakho musana ukusaba hey bayamsaba umayeni sayilinda ke impi ayifikanga wrestling dololo bese phela umamkhulu kwipromo wajika njengo Undertaker ukubona nayikhombula wrestling wena sekhwevele ephenduke nje yabo ubona ukuthi kuzoshuba awu emva kwalokho wathi uba uMseleku akahamba umamkhulu wangena emotweni wahamba ngempela kwase kuba sengathi uhanje so baba uMseleku kanti ubevele ezohamba vele ubezohamba hayi ukuthi uhambe ngoba ehlonipha izwi lababa uMseleku ubevele ezohamba ngoba nokusondela eduze kamayini akasondelanga kahlehle ujikile yabo washiya isikhala sokuthi uMseleku akangene phansi indawo sabona ukuthi kwavele bekurong ukuthi kube khona uMseleku bekufanele kube khona uSnake uMseleku ngisizama ukuthi usafaka izibuko ezinye izinto akayiboni kahle uSnake vele ke usesidini namacele nomayini bobabili so uzoba fair makunento yokuthi akuphushwane angisho ukuthi kuphushwane ngempela ayibo guys ngiyanazo phela ningacabanga ukuthi ngiqinisile dudula nanga ngisho imoto ayikho into eqhumile asikho isandla esithinta esinye abaphushana ngisho nangeyifuba ayekho mhlawumbe sike sabona ngathi nangezona nje ngisho nokukhuluma azange ukuthi bakhuluma ngani kodwa into yesizwe uThomayeni ungathathi izinkinga zakho uzoyifaka la mase sibala ke phela iyodwa ke into esingathi ke umacele uyithathile futhi akusiye into umuntu amfaka ngenkani eMzumbe uthi umacele isizathu salokho phela istimela kasini uthi umacele vele akahlangeni yena makuthi aka-ede ukuze yabo istimela sibe nolunye yini konje lezi zinto zestimela ongena kuzo ukuze kube kude usazofaka inamba manje mina ngiyabuza ukuthi lokho lena anikubona kuwuchuku ngoba usho kahle vele angihlangene nento eyenziwe eMzumba kahle isithembu mina ngisazi kusho umacele kodwa uthi ke njengoba ngingasazi kukhona kodwa into eyenzeke eMzumba ufuna ukuphosa nje ngendlela aphosa ngayo manje nina nithi umacele akabasukela mayenze njalo ukuthi phela manje ngala omama bakhona bayasho ukuthi bona bafundi bakwazile ukuthi bafunde ukuphilisana
mase befuna ukuphikisana ba-right ngendlela yabo. So nomuntu omusha ababona ukuthi kufanele besheshiswe, kodwa phela uMseleki uthi indaba yakhe, i-vision yakhe, isithembe sakhe nakufunayo okwakhe, like uthi akancengi. Maye engancengi-ke uMacele uyamsupport kuloko. Kodwa uMacele kwezinye iy'ndawo masekhuluma iy'nkulumo ezakhayo uthi kwabanye omama, nina nikhona thandanani ukuze nivimbe lo ozayo. Mina sengithi kuleya nkulumo yaMacele shuthi wayengaqondile kubona. Wayeluleka nje abanye omama abakwisithembu, ebaningi strategy ukuthi nivimba kanjani ungasafiki omunye, hayi bona. Waphinde futhi wakhuluma-ke nanokuthi leyo unity ibaluleke ngokuthi nivimba omusha. Okusho ukuthi-ke uMacele yena ngapha eMzumbe uyi-advocate for i-unity, uwuminister we-unity kodwa akawenzi umsebenzi wakhe, because ukuba ne-strategy asazi ukuthi siyasebenza kodwa anga-implement leso strategy leso, atshele abanye ukuthi ake nisebenzise lokhu kodwa yena ebehleli phezu kwakho, because uma kunokushisa uMacele akayingeni. Uma kubizwa i-meeting eMzumbe uMacele ezolalela, ubona ngathi uya-undermine ukuthi wayezohlala etafuleni elilodwa nabo. Wayesho njalo phela wathi kavele ukusuka kwakhe eMzumbe wayengafuni ukuhlala nabo. Manje sebabiza ngesitimela. Asazi ukuthi ugogo Flow uthini ngalolu daba, uthi bayisi konje kuthiwani guys? Yini le ndawo la esitimela nawungena khona, ngithi kulo isitimela sinamakhanda. Ushuthi-ke elokuqala uMayeni, elesibili uMakhumalo, elesithathu uMangabe, 4 uMakhwela. Kusho ukuthi uMacele uthi ngoba uyimisele kusesitimela asibe side impela, uthi azofika number 6. Asazi ukuthi noma sebemhlasela omama baseMzumbe, ngoba sebemhlasela akanazo iy'mpendulo, uvela aphike ngokuthi phela nabo bangena bazi. Kodwa naye kunendawana yokuthi wayazi. Ngoba we guys, ake siyahleba nani, ake niyicabange nina lento. uMseleki omthanda kangaka uMpumelelo kodwa unonyaka owodwa la angamthandi khona. Phela ileso sizathu sokuthi uMpumelelo ebeyingane engaziwa. Kusho uMacele uthi umamkhulu yena wafika nje engazi lutho, wafike washada. Sithi thina-ke phela into ezokwenza ukuthi uMseleki eshade noMacele engazi lutho, shuthi ubeyi-absent father for a year. La okwenze khona kwangazi ukuthi khona ingane khona. Mina I doubt, mina-ke ngedwa ne-Flow ekazi nengixolele, I doubt le ngane eyi-oxygen kaMseleki kube nonyaka la angayithandi khona, kungafonwa, ingaguli, kungahlushwa nje. We guys, niyamazi ubaby mama esala idrama ayenzayo, ezoke efonela ukuthi hayibo nayo ingane iphefumula kakhulu ngo-12 ebusuku. Azi kahle futhi ukuthi ngo-12 ebusuku ubaba wengane khona ahleli naye, azivele ayisaphefumula ingane. Hawu, manje basho ukuthi uMayeni waye ubaby mama o-peaceful. Kube kuthathwa uhusband wakhe wamaphupho waba ubaby mama o-peaceful, enebhubesi lalingabhongi, ibhubesi lalingakhali, lalithule nje. Hayi, ileyo nto-ke mina bengithi akuthathwe lento behlalisa uMayeni phansi, menzise o-breathe in breathe out, bemtshela ukuthi i-script sithi manje ukuze kuzoba nempi, yabo, ukuze uMayeni ethi Macele vele sisikhathi sesiside kodwa nje awunalo iqiniso nawe. Ngoba manje yabona wayezokwenza i-decision enjani e-informed ukuthi hawu vele ubaba wengane. Manje-ke kuba sengathi uMayeni uyamsukela kanti naye wamsukela, basukelana kahle kahle. Ngoba uMayeni phela ngeke kade ekhona ezohlonipha umuntu ofike after yena, naye futhi ezumamkhulu akakwazi ukuhlonipha oza emva kwakhe sekusemshadweni. Le nto iyafana sesiyibeka kwi-reality, singasayibeki nge-TV show. Akwazi ukuthi ofike kuqala ahloniphe lo osephambili, nophambili futhi akakwazi ahloniphe lokho sekuthiwa sinomlando thina. Uhlanganaphi? Ngoba noma mkhulu uthi ngihlanganaphi nomlando wenu, noMayeni athi ngihlanganaphi nento yenu.
Kwakhona-ke vele uMseleko efuna ukushada noMayeni esazile ukuthi isimo sinje angeke lobe emgqugquzela ngokuthi uhloniphe uMacele, mas uhlanganaphi ngoba uMseleko ufuna ukuthi uMayeni ezoshada naye. Angeke abe namazwi amaningi lokuthi uhloniphe uMacele, uvele nje akhuluma indaba yabo yamaphupho abo ngoba kuze kufike emshadweni kunezethembiso. Manje ngibuye masenithatha lento niyenza inganekwane njengoba nami ngenza inganekwane ukuthi yebo niyayenza inganekwane ngoba uMayeni ebuya uze ekhasibhendi wakhe ungene egijima uthi ngihlanganaphi, noMacele naye uthi hawu abahlukana bahlangana ngihlanganaphi. Manje iy'nhliziyo zabo noma i-understanding yabo lento eyenzeka phakathi kwabo akekho ozofuna ukuthi angishone phansi ngoba akuvumi. Ofike kuqala yini le okufanele ukuthi ayimshonise phansi kade enamaphupho nalo baba. Nofike wabamba indawo wathi sengihleli yini ezamenza ukuthi afune ngishone phansi ngoba sekuthiwa nangu owengane yo-eda ku-20 ibisivele ikhona enye. Amabhomu nje izigaxa kodwa bahlulekile kusilethela impi. Bahlulekile. Manje ayikho indawo eveza uMayeni enomona nesiphaki ukuze sibambe into ukuthi ngempela uMayeni unomona nesiphaki ngoba isiphaki kahle kahle ngokwakhe ubona ngathi bekufanele kube yiyakhe. Ayiveli leyo nto ngoba i-character yaMayeni ayikho lapho, into ayikhulumayo akunje akavezi ukhalela isiphaki. Hawu bakwethu, hayi yabo i-wrestling ingiphoxa kanjani? Kwamina nje ngiyangixoxela ngithi bengithi sizosala siphoxekile, siphoxeka ukuthi hayibo kanti nina sikhwele yabo. Bengithi sizosala sixoxa le ukuthi hawu usakwazi wavela, akuvelanga lutho. Kunalokho abantu nje sebeqamba amanga nomunye uthi kubangwa amasenzo, omunye uthi kubangwa uSnake, kubangwani. Ayikho into esiyaziyo singathi bebeyibanga, bebezama nje. Mina into engisho namanje uMseleko ukhompyutha noSibindi kwizingane zesithembu uSeason 2 because i-storyline seSibindi kunyakaze izinkundla zokuxhumana. uMseleko wabona ukuthi eyakhe ishow izosalela emuva, akakopisheke into yengane ngoba naye unelobolo, unefight.